Lekeni izindlebe zenu ukuze ngiyihaye le nkondlo, ngiyiholele ezinhliziyweni zenu, ngiyihole ngamazwikazi ukuze nginiduduze ngiphinde nginikhumbuze. Ngoba vele kuyinhloso yami ukududuza nokukhumbuza. Uyimbokodo, ungangabazi ubumbokodo bakho. Angisazi isimo sakho kodwa ngiyazi sikhona isimo odlula kuso. Bakubiza ngamagama mbokodo, mbokodo bayakuxhaphaza, bakukhwifa ngamathuthu. Kodwa babuke uhleke, phela wena uyimbokodo, ubaphathisa ngekhanda, ubashayisa ngovalo, abazazi ukuthi bazenzeni uma bekubona. Befuna ukubulala umoya wakho, bafuna ukwaqeda amandla akho, kepha ungabavumeli, phela wena uyimbokodo mbokodo. Nginikeni ithuba nginikhumbuze zimbokodo. Mbokodo, inhloko yekhaya ayilutho ngaphandle kwakho. Khumbula, uma intamo igula, ikhanda alikwazi ukusebenza. Mbokodo, phela wena uyintamo, ulibambile leli khanda. Mbokodo, le mindeni ekhona namuhla ngabe asinayo, sikhona nje kungenxa yakho mbokodo. Kungakho ngithi ungangabazi ubumbokodo bakho, hambela phezulu. Inkinga yakho mbokodo ukuthi uyazingabaza. Musa ukuzingabaza ubumbokodo bakho, phela wena unamandla kunaloku ucabanga. Uyakubhaxabula kube mifimbi. Uloku uthi uyangithanda uzoshintsha, akubhaxabulo uphume umphefumulo, ushiye izingane zakho mbokodo. Musa ukungabaza ubumbokodo bakho. Kodwa ngisemncane emehlweni akho, ngisanuka ubisi, kodwa emehlweni ami ngiyabubona ukubaluleka bokuba nawe kulomhlaba. Mbokodo, ngale nkondlo ngivumele ngikugqugquzele umuhle, unamandla, kulula ukuthi uzimele bese uthi ngiyaziqhenya. Zibuke esibukweni bese uthi nginamandla, abayilutho ngaphandle kwami, bayangidinga. Kungakho kuthiwa uyimbokodo, mbokodo, ungangabazi ubumbokodo bakho. Happy Women's Day. Andile imbongazi yamandaba. Tule kanzi.